esiphongweni isho ukuthini kuwena? Lento esiphongweni engiyifakile isho ukuthi ngiyintombi nto angikaze ngihlangane nomuntu wesilisa. Oh, mawungakaze uhlangane nomuntu wesilisa. Yini eyenza ukuthi ukuthande ukuba intombi nenza egqugquzelayo ukuthi uzigcine usayintombi? Into engenza ukuthi ngikuthande ukuba intombi mhlambe ingoba mina ngedwa intombazane ekhaya and ngifuna ukuhlonipha nje abazali bami ngibenze baziqatshe ngami nokuba khona kwentombazane ngoba futhi kuyaqala ukuthi kube khona intombazane ekhaya. Ngicela ukubuza usunesikhathi esingakanani uhamba nendlela yokuba intombi? Qale kade ku-2020 futhi sengino-6 years ngihamba indlela yobuntombi. Bakhona yini owaqala nabo 2020 abangasekho kule ndima? Bakhona futhi baningi abangasekho. Ukubuza masoke esifiso sakho ukuthi kwenzekelani ngobuntombi bakho noma ufuna ukugcina isikhathi esingakanani? Ngifuna ukugcina ngize ngikwazi ukuzimela kuze kube khona mhlambe oyinsizwa oyokubona ukubaluleka kokuthi ngiyintombi, ahloniphe ubuntombi bami, ahloniphe abazali bami ekhaya. Kule ngane zangakini ezisakhula nalezi ezingapassport, okuphi umyalezo ongathi namhlanje udlulisela wona? Umyalezo engathi ngidlulisela wona ingane zangakithi ezisakhula ukuthi zihlangane namaqhikiza mezizoqala indlela yomntombi kube iwona aziyalayo ukuthi indlela yokuziphatha injani ukuze zizobona ukubaluleka kokuziphatha, zingathi nezizwa into ukuziphatha nje mase zishaya indiva leyo nto leyo zibone ngathi into engekho kodwa zikuqonda ukubaluleka kokuziphatha kuyintombi.